Ungangitsheli ukuthi ufuna ungibuza umbuzo ngale move futhi. Cha, ngeke ngikubuze. Manje dali, ungenze njani uma sekuthiwe qabula intombi enhle between mina no-Amina Jack for 1 million? Usho u-Amila Jack lo wayethi uthokozani kwisibaya? Mhm. Ye. Mase ngikhetha omuhle kancane ngathola imiliyoni. Cha, ngeke uthole. Ye. Akusho ukuthi ngamanqozo Amila Jack makunjalo. Manje Mapex usuke uthini uma uthi mina ngimuhle odlula wonke amantombazane la emhlabeni? Wo. Mina ngikaze ngithi umuhle kunawo wonke amantombazane akhona emhlabeni. Mina ngathi ngikuthanda ukudlula wonke amantombazane akhona emhlabeni. And wena uma ubuka umuhle kunawo amantombazane akhona emhlabeni. Uyabo, kwanawe uyithemba. And one thing you have to understand, maningi amantombazane amahle la ngaphandle. Ngisho nala emahlabathini kukhona amantombazane amahle, ame kahle kunawe, anamabele amakhulu kunawe. Ngiwabona everyday uma ngiphuma la estradini, kodwa angiwabuki ngaleli sengibuka ngalo wena. Kuwena ngibona umfazi, umama wezingane. So first siphinde siqhubeke la esagcina khona. Uyangizwa mama? Eyi, fusek Mapex. Hawu. Angeke mhlawumbe sithi ukukhalisa umsindo wezinja kancane, sithi ukubiza abadlwana. Ngithe fusek, yezwa yini? Zwala kubi ngempela mnganami, ngifuna ungasho. Angisiza phela mfethu, naku ngizolahlekelwa umfazi. Ah. Yazi nginayo plan. Asibuyele emuva siqale kahle impilo. Mhlambe kusangalunga, uthando lusekhona kimi. Wasibayela umsindi ilanga lishisa nje yini inkinga manje? Nayo izwa le plan yakho izongihlaza nabantu. Indoda, last thing iplane nesiqe ezomenza ukuthi avele athambe same time. Amantombazane ayathanda ukuculela. So nawe umculele. Mina ngikwazi ukucula. Ilona nje iphoni lami lelo. Yomfica ediniwe umculele bese yahleka. Uzoqhamusa uzongibonga la. Madumakude, ngiyaxolisa. Bengirongo. Cela ungixolele dali bengirongo. Madumakude, intombi yami enhle kunawo wonke amantombazane engisengawabona. Amina Jack. Ewu, kwanzima ukuvumelana nalokho. Mapex, sacela uphindele la uvela khona. Mapex wenzani? Uyangithenga? Cha, okusho ukuthi beke ngephutha, wathi ngithathe. Cha, ungayithathi, iyeke. Ngiyakuxolela, kodwa hayi ngoba naku usunginika imali. Xolela ngoba vele bengizokuxolela. Angifuni ungithathise kwala mantombazane acheap. Awufuni isikhalisa isibhamu sonwabe? Sibiza abadlwana. Usabuza.